Yini eyenze wena wabona kufanele uthathe impilo yakho uyifake ebunzimeni obungaka nasengozini engaka, uthathe ngisho neyomndeni wakho uphinde uyifake lapho? Uphushwe yini ukuthi uthathe lesi sinqumo? Mhlonishwa, kuyinkinga lokho besibhekene nako. Okungiphazamise kakhulu ukuthi lobugebengu ekade sibona benzeka, lobekufuna ukwenzeka, abantu befuna ukuthatha izwe ngobugebengu. Kubugebengu obuzolimaza izingane zethu ngoba izidakamizwa lezi abasebenza ngazo. Angisho ukuthi uma bekade kubugebengu obungahlanganisi nezidakamizwa besizokubekezelela, besingeke sikubekezelele kwakona. Kodwa lokhu kuhlangene nezidakamizwa. Ngicabanga ukuthi iningi lomphakathi wale South Africa liyazi ukuthi uma unesihlobo owazana naso noma unengane oyizalayo esekuyaqala yadla idakamizwa, seyimoshakele, ngeke usakwazi ukuyilungisa. Abantu abaningi ke bahlukumezekile, bahlukumezwa lezi dakamizwa. Ingakho ke siwumphakathi sisonke kumele sizimisele, sihlangane, sibumbane ukuze silwisane nalesihlava. Lokho kungenza ukuthi ngiphakameke ukuthi ngikhulume lolu daba, ingoba ngibona ukuthi uma ngiliyeka ukulikhuluma, umndeni wami ukhona nje, umshana wami odla idakamizwa ngikhuluma nawe, eziqhamuka ngabo labantu. Uma umphathi, abaphathi bezwe bezovumela lezi gebengu ukuthi ziqhubeke nokuthengisela izingane zethu lezi dakamizwa, zize nazo zilethe la South Africa, zizakhe la South Africa, okusho ukuthi kahle kahle izwe leli lizobe lifile. So thi silele emathuneni thina sibe sishiya ingane zethu zihlupheke. So ngaleso sizathu ngiyabona ukuthi kumele ukuthi sikhulume nesikhulume manje ukuze sikwazi ukulungisa izwe ukuya phambili. Lokho okuncane umuntu angakwazi ukwenza njengoba ethunywe enikeza umsebenzi ukuthi avikele izwe, kumele ukuthi sikwenze, ngisho kuthiwa kuyingozi kuthina, ngoba ubungozi vele into umuntu aloka eqala engena emaphoyiseni, ukuthi iphoyisa maqhuma isibhamu ngala, abantu bebaleka bayale, iphoyisa kufanele liqonde laqhuma khona isibhamu, kumele lizinikele ngalokho. Lokho engikwenzile kuyafana-ke nalokho, ukuthi ngiyazinikela ukuthi ukuze umphakathi uvikeleke kumele thina esinikeze umsebenzi ukuthi sivikele umphakathi kube yithina esizinikelayo kuqala. No, angiqale lana Nkwale Nkosi, ngithunywe abantu base South Africa, bathi angibabongele ekuthenini ume ube indoda, ubamele, umele iqiniso. So angikudlulise ngoba bona bakhona ukufika la, iyona into abangithume yona.